Hayi, hayi mkhulu, hayi asithembe ngelanga sofika sidle isikabhu lapha ekhaya mkhulu. Sithembe ilanga umuntu oyothenga isikabhu afike naso siphila. Hayi, uphondo mkhulu, angiyazi into elifuna ukuyenza. Ayi, kunomfazi elifuna ukumbuyisa, engamfundisa. Waqada evasithi ngamthathela ngisho ucode 10 incwadi zokushayela. Emva kwalokho waxabana nomnawabo lo mdala engangifike naye lapho, ngase ngiyamxosha-ke. Hayi walokhu exolisa ey'nsukwini uvene wangisendela imeseji wathi wecele mina ngaxolisa kwena ngisazoxolisa futhi. Inkinga yami manje kusukela ngo-April ngabuyela ekhaya ngawushiya lo mendo lona, and nalo mendo kathi ngilotshola nganqaba ngisho ukubhala ngoba inhliziyo yami yayingekho sure. Manje sengidicayidile ukuthi hayi ma ngibuyela kucele mina umuntu owangenza ngawumuntu. And okubuhlungu wena Cele, kwale imali engane yami engozini yemoto kunemali yakaRafa efanele iphume. Manje ngeke ngikwazi ukuthi kuphume imali engaka ngidle nomuntu nje nayi ngeke. Imali kufanele ngidle nawe noma sakhele ingane-ke ikusasa layo elithile ngale mali bathini uku-investor imali ethile, kodwa nje ingxenye ethile yale mali fanele kube khona imali engikunikeza yona Cele ukuze nawe ubuyele esimeni. Njengoba uthi uyasebenza uhamba ngemoto yomuntu fanele siyilungise leyo nto. So-ke angilazi-ke uphondo ukuthi noma seliyaqala liyagwaza, hhayi kodwa-ke bengakafuni ukukhuluma mkhulu ngoba bengisabuka ukuthi aligwaze kuqala lo phondo. Mase ligwazile kwakhona inceba elilodwa, mase ngiyakutshela-ke mkhulu ukuthi hhayi lolu phondo engathi luza kabi, hhayi luza kabi mkhulu. Khona-ke nje kuyasebenzeka-ke futhi mkhulu, njengoba ngiphethe lolu phondo, hhayi ngiye ngibona izinto zenzeka nje. Ngithi noma ngiyabona ukuthi engathi ngishawa imali yabo nje namhlanje ngiphume ngithi inkosi yami ngino-200 upetrol ngawufaka kwaba u-half tank ngoba ukhona ngathi mangayitholiki i-cash trip la ngizoba nenkinga. Sengino-250 nje manje kwi-account futhi sengizokwazi ukuthi makuphela lona ngi-top up. Hhayi kona ngibona ngathi ngiya ngokukhululeka mkhulu, angazi mhlawumbe kuyophela unyaka ngihamba nge-BM nami. So khuluma kodwa mkhulu, ngizole ngiku-update nje mkhulu okwamanje, kodwa hhayi selivele lagwaza le empangeni labuyisa umfazi wayehambile la sibanga inhlonipho. Hhayi angazi-ke mkhulu ngoba uthi hhayi njengoba ngibuya nje angibuyi ngezandla baba, khona engibuya nako engingafunanga ukuthi kuthathwe yilo baba mengithandana naye ngoba hhayi ngimshiyile nje. Hhayi manje ngiyabona ngivele ngikutshela ukuthi ngiyabuya and angibuyi ngedwa, khona engibuya nako. Ngiyabonga mkhulu. Cela uhamba wedwa. Number one, siyabonga wecela. Uhamba wedwa mpela, ayekho uzokufica. Ukhelela ikhuzane yakho, hhayi enhle mkhulu, siyabonga. Hhayi mkhulu, mina anginazo iy'mfihlo mkhulu. Ngikhomenta nje la ku-WhatsApp yakho nobhuti laba niphoste leyo nkulumo, ningabi namahloni ngoba mina nginawo amahloni ngawe mkhulu ukuthi ungisizile futhi usangisiza futhi usazongisiza. Ngeke-ke ngize ngixove ubulongo engathi ngizosinda endlini mkhulu. Ma izinto yihlangana ifika inkabi nje uwena oyoyiqinisa leyo moto mkhulu. Ngeke ngiyise komunye umuntu, iyoqiniswa uwena. Nomuzi futhi uma uqala uqhamuko wokuqala wabo wesingaki, uwe nje mkhulu oyofika namadodana akho nizowubethela. Yonke into yami nje ethinta umuthi izoba sezandleni zakho ngoba ngiyawubona umphumela mina. Yabo nje indoda engeke ngadlula kuyona enye umngane wami ewumthandaza yasha athi eyicele. Kunento engiyibonayo ekufuneka ikwehlele mina. Abantu abadala bagezekile baklini, kuvuke ngisho isalukwazi sakaNgcobo. Ngithi uthi ubani uMaNgcobo? Ngithi hhayi esinye isalukwazi sangikhulisa-ke sahamba kugcina kunazo zonke wathi hhayi sivukile-ke kunento ey'nhlanhla esifuna ukuyiletha kuwena, kodwa lento ey'nhlanhla sizoyiletha ngathi siyiletha ngomuntu wesifazane. Wasethi ngicela nje uthenge indwangu emhlophe u-half meter, uyibophe amachopho u-R3 ngala, ubophe omunye u-R3 kwelinye ichopho. Musu uyaphakathi nolwandle nje uhambe phezu kwebridge leli lingenela olwandle, ufike ume lapha phakathi uthi hhayi ucela nje ondoso magayi bakukhumulele lezi y'mali ezaboshwa usibani bani. Uthi umbize ngegama lomama omaziyo ukuthi yena noma ekugadla ukuthi abayiqaqe iy'mali nezaboshwa abantu ongabazi cela bayiqaqe. Wathi khona into ezokwenzeka, khona lento oyenzile yokugeza umsame kwagezeka ngisha bengakuboni, bayakubona bonke manje abantu abakuphathele bafuna ukukunikeza into ey'nhlahla. Wathi phuthuma nje wenze lo mkhuleko kuphela nje lapho olwandle, labantu abadala khona imali yakho abazoyiqaqa, uzobona-ke izinto izozenzakele. Kodwa lo baba oye kuyena uma ngabe uye kubaba engabe uye kumama, hhayi ungamlahli mfethu.
uyithintile into zakho, usazobona nje. Hhayi manje ngiyabona-ke mkhulu ukuthi kunjalo nje. Kunjalo mkhulu, hhayi mkhulu ungesabi. Awufuna ukuphosta mkhulu post ukuze abantu abaxakekile Nkosi yami bangahambi bedlala labathandaza imbumbulu nenyanga mbumbulu beze kuwena mkhulu bathole into yangempela yokuphila. Ngiyabonga.